Ikumkani uMisizulu kaZwelithini ime ngelithi akaguli kwaye lawo ngamampunge. Kunomehluleli omusha oseqokiwe ukuthi aqhubeke necala lokubulawa kwalowo wayengunozinti we-Orlando Pirates uSenzo Meyiwa. Lotshani, ibizo lami nginguSipho Mbhele. Kazi-ke ungabukela ihlelo ekhaya jikelele ku-SABC DTT. Ihlelo lilithela indaba ezemidlalo, zepolitiki, isimo sezulu nakho konke ongakuthanda kokuzithabisa. SABC DTT. Kunomehluleli omusha osezothatha iy'ntambo ecaleni lokubulawa kwalowo wayengunozinti we-Orlando Pirates kanye neBanyana Banyana noma iBafana Bafana uSenzo Meyiwa. Izolo kuvele indaba ezithi ukusuka ngomhla ziyi-17 kwephezulu umehluleli uRatha Mokgoatlheng nguyena oseqinisekisiwe njengozoqhubeka ngaleli cala. Useke waphatha-ke amacala amakhulu nabucayi afaka phakathi elikalowo wayebhekele ezobunhloli kuleli zwe uRichard Mdluli. Sele iqalile inkqubo yokufanisa abantu abali-15 abaquka usana oluneenyanga ezimbini ubudala kunye nomntwana oneminyaka emibini ubudala abathe basweleka kwingozi eyenzeke ngeCawe ebusuku kuhola u-N1 ngaphandle kwaseMiddelburg eMpuma Koloni. Iloli ke iye yangqubana neteksi ibithwele abantu abasuka kumngcwabo kuTsolo. Isebe lezothutho kweli phondo lithi izidumbu zisiwe kwindawo yokugcina izidumbu karhulumente eKomani ukuze kuvumeleke ukuba zifaniswe ziintsapho eziphuma eMpuma Koloni. Umqhubi weloli kuthiwa uphulukene nolawulo wabetha isilwanyana. Inqwelana yakhe erhuqwayo yabhukuqa yabetha iteksi ibiqhubela kwelinye icala. Ngabasetyhini abasithoba kunye namadoda amane baphakathi kwababhubhileyo. Amaphoyisa athi liyaqhubeka uhlelo lokuthungatha izisulu okusolakala ukuthi zashawa ngamaphoyisa. Esitatimendeni uphiko lwamaphoyisa luthi lolu hlelo luqale ngemva kokuba baziswe ngevidiyo esabalele ey'nkundleni zokuxhumana. Ngoku ke uMamtshali uzawusixelela into yokubana umbiko oshisanayo wenza ntoni na. Ngemva kwemibiko eshayisanayo ethinta impilo kaNomthebe wesizwe iNgonyama, uMisuzulu kaZwelithini, iNdlunkulu kaZulu isalokhu imile kwelokuthi ingumqemane iNdlulamithi, umphame ephuce ikhubalo lezinyanga. Lokhu kuhlaluke khona izolo ngesikhathi okhulumela iNgonyama, uMntwana wasoNkweni uPrince Africa Zulu exoxisana nathi-ke nanamhlanje manje ekuseni lapha ekhaya jikelele wabalula ukuthi ngale mibiko kudlalwa ipolitiki. Izolo sibe nengxoxo nontatheli yenu ubaba uDludla lapho athole khona sonke isiqiniseko esilweni ukuthi cha siwumqemane konke lokhu bekushiwo bengamampunge nje ngenxa yokuthi sesibheke ku-vision 2024 which is ama-elections okukhethwa okhetho ulalelizwe ubona izwe lidunguzela nje cha kudunguzela isilo kudunguzela lona izwe ngenxa yokuthi sebehlela inhlelo zabo osopolitiki ukuthi ba compete kanjani njengoba ukhetho selifikile selisemnyango nje. Ngokubona kwenu mntwana, ngabe yini le eyenza kusabalale ethi inkethabaweli ewelwa ngoneyithole kuphela iyadunguzela? I-agenda yokuthi uma uqhubeka silo ungafuni ukuthi ulalele ushintshe uchairperson weNgonyama Trust, thina sizokukhombisa ukuthi singobani. Nangempela siyibonile i-agenda idlala ukuthi isilo siyagula, isilo siyagula, isilo asithandazele. Normally thina njengesizwe sithandazela abantu abadala, yabona nje mase uyixhegu uyawusufuna umkhuleko, kodwa bekuqala nqa uthola ukuthi sekumele kuthandazwele isilo. Siselibhuku siphila saka sidlandlamvana and kuyithanda ukuthi kube yishwa leli. Sicela ukusikhuza lesihlava ngoba kune agenda ukuthi isilo sidimwe unfit, ukuthi kuthiwa cha, ngoba sasishilo isilo asikho fit njengamanje. Sohlanganisa ama seniorities ngoba sekhona ama seniorities, ama self proclaimed seniorities, bese bayahlanganisa bethi cha, sicela ukuthatha intambo. Nibonile nani, si-announcile, akekho ophikile masithi silo siyagula, siyadunguzela, sizobamba umbuso, bese bekwazi ukuthi besebenzise lelo thuba ukuthi becindezele ozakwabo laphana kuma-elections njengoba behlezi benza. So ngicela nje nina besilo ningakuthathi personal. Isimo sama-elections esesifikile esenza ukuthi ku behave ngale ndlela ekubehave ngayo. I don't think it's really really personal, kodwa konke lokhu kugula ukumenyezelwa bekungekho before isilo sidecide ukuthi usihlalo waso eNgonyama Trust, inkosi uMzimela. Babuyele bekhuselekile amakhaya amakhwenkwe angama-615 abathe bachitha phantse iinyanga ezimbini eMhlanga kwiphondo laseMpumalanga. Eli siko lokwaluka lenzelwa ukubeka abantwana abangamakhwenkwe kudidi lobudoda. Abechichima injabulo lamabhungu akwaMhlanga ngesikhathi ebuyele emakhaya emva kokuhlala isikhathi esicela ezinyangeni ezimbili entabeni. I feel good and I hope everybody must go to manhood. I'm so glad I'm back home. I'm happy. I'm proud of myself and I'm proud of everyone who was here and supporting us. Wonke ke lamabhungu abeyosokwa angama-615 abuye ephephile futhi esesimweni esihle ngokwempilo. Senza sure ukuthi abantwana siyabascreena before baya engomeni. Si-check abo-HIV, si-check abonyaope, si-check woke amanye amagula, particularly abochukela, abo-TB, and then nayo le nyaope namanye amagulo nje, ama-STIs. Abazali bazamukele ngezandla ezifudumele izingane zabo esezisesigabeni sobudoda. Labantwana siyabafundisa ukuthi uma uyindoda kuyini ufuna ukwenza. Siyabafundisa ukuthi okunye bafuna bakwenza bangadli nama-drugs. Bakhona abantu bababhema lapha abantwana, abanye abantu abadlala izinyawupe, abasakwenzi lokho. Minyaka yonke-ke kudlula emhlabeni izingane ezingabafana ezisuke ziyosokwa. Imvamisa lezi gameko zenzeka ezikhungweni ezingekho emthethweni. Ake njengamanje sekuyisikhathi sokuthi sisiqunga sayidolo, kodwa mangabe sibuya sobe siphetheni, Makholi? Ndikuphethele simadzadza. Yazi kaloku siyiakhaya jikelele, iinzipho sizifaka zitshone, sikuphathela osaziwayo izimadzadza, abadlali beqonga, ndibala ntoni na. Qiniseka ke into yokubana ugqusha ugqushalazi uMiss Indoni is in the building. Siyabuya emva kwale ntengiso. Enkosi ngokuhlala nathi nisabukele i-Ekhaya Jikelele apha kwinkqubo ndaba yakho i-DTT. Umdlali weqonga waziwa kakhulu njengembongi, umthandi wefashoni kunye nomtyunjwa kwi-SATMA, South African Music Awards, iSATMA ngamafutshane, u-Audrey Sikhosana usindwendele namhlanje kumagumbi ethu osasazo. Masikubulise Audrey, sikwamkele ekhaya jikelele, lotshani. Akwande dadethu, ngiyathokoza. Ah, akwande, siyathokoza nathi ukuba nawe uyaphila, usemhle wethu. Awadarabu nokho sisavukile, ngiyathokoza. Ah, uba nje everyday okanye kuba uze usindwendele namhlanje? Into yangamalanga. Into yangamalanga. Siyavuya into yokubana sibe nawe, Miss Indoni. Khawusibalisele mani into yokubana uqale nini i-inspiration yakho to say you want to venture kwizinto ze-modeling, and why Indoni? Ukhuluma iqiniso ne, ngimuntu othanda isiko khulu. So bengifuna ukubona ukuthi ngiyiphi indlela kuhle kuhle engingayikhamba. Khona ngizokwazi ukuthuthukisa indaba yami yokuthanda isiko. Ngathi ngithi ngiya-researcha only to find out ukuthi indoni le ngiyo ekhona e-relevant ngaleso sikhathi. Ngabona ukuthi no, jama ngiyozisindisa endweni zephasi, ngikhambe ngiyokungenela yona. And ndiyaqonda into yokubana uma uzongena indoni funeke ube kanti njengegqiyazana usaziphethe kakuhle, hayi ukuthi you hope or wish uziphethe kakuhle, iinkomo zikatata zikhuselekile. Siphila kwixesha apho mhlawumbe singatsho into yokubana amanina ayanyevulela okanye ajongelwa phantsi xa ube mhlawumbe uyintombi uziphethe kakuhle, kuthiwa hayi mani uzawude uthini, hayibo ixesha liyahamba, zonke ezo zinto. Uyihandlishe njani laa pressure? Ngithini, i-pressure yona beyikhona, ngombana ukhumbule ukuthi i-society esikhula kiyo ngale mzuzu, virginity is so scarce, you understand? So uma uzokuthoma uthi no, mina ngifuna uyokuthuthukisa indaba yokuba mntazana nta ngiziphathe kuhle, bakurarekela ukuthi hayi, una 13, you should be, yeah, out understand there. Exactly. But kwaba yinto ukuthi ekuhambeni kwesikhathi iyajwayeleka, abantu bayajwayela ukuthi no, it's starting to be a trend, of which thina besingayithathi as a trend back then, because bekuyinto ephathelene nesiko lethu esiyipracticeayo ngoba sifuna ukuzisindisa kwezinye izinto. And speaking of isiko, utshilo into yokubana ungumntu ozidlayo ngenkcubeko yakhe. Oko kuyangqineka ukusukela kwiinwele zakho, kwisinxibo sakho, siyazingca nawe, siyazingca ngawe nathi si ekhaya jikelele. Ndiyafuna into yokubana usibalisele about i-digital creation, kuba ukhona nakwi-digital. Siyaqonda into yokubana abantu balingana nawe abangamanina, if siyababona on the digital platforms, umntu mhlambe for yena ukuba abe relevant okanye afumane i-likes funeka abe nqunu, a-influence in a way engatsho into yokubana i-immoral. Wena, I mean, what kind of content do you create digitally and why mhlawumbe uphusha kakhulu inkcubeko? Yintoni le nto ofuna mhlawumbe oogxa bakho bayifunde? Nginakho ukuzibiza nge-culture preservationist, ngombana I believe ukuthi in order for me to be visible on social media, I must continue to preserve my culture. So there's evolution at the end of the day. We ventured emkhakheni wenkundla zokuthintana. Njeke mina ngiberegisa iinkundla zokuthintana in order to make sure that I preserve isiko lekhethu. I create content, I try to be creative, ngibuyise into yemandulo, kodwana ngenze make sure bona umntwana namhlanje is able to consume the type of content that I create on social media, ngombana uyabona ukuthi iphathelene nesiko, and the fact that I'm able to reach out to i-content enjengenkundleni zokuthintana iyabajabulisa into Hey, leyo. Jonga, ndikujimele nawe undijimele ngendlela ophendula ngayo. Jonga, ingathi sowume phaa eqongeni sowubuzwa imibuzo zii-judges. Khawusithele thuphe ngaphambi kokuba sibone ividiyo yakho apho ubonga, khawusithule thuphe ngohambo lwakho lokuba ungenelele uMiss Indoni. Belunjani nihlangene nizintlanga ezahlukileyo? Ndiyaqiniseka into yokubana phana ububona amaXhosa, amaZulu, amaPedi, amaSuthu, ndibala ntoni na. Zintoni ethe wazifunda? Into engiyifunde khulu kukuthi amahlanga, ngithini, imihlobo eminingi eSouth Africa. Njeke kubalulekile ukuthi sizame ukufunda keminye imihlobo ukuthi kwenziwa njani, kumbathwa njani. Into engiyifundileko endonini mina esangiberegelako namhlanje ukuthi hluka hluka, ufunde bona omunye umhlobo wenza njani izinto zawo, begodwa uzame ngamandla nawe ukumfundisa omunye umuntu ukuthi ngilindebele mina, thina khethu senza nje, wena ngikhenu unenza njani. Siyachentsa, siyachonga, siqhela ichwane kwaXhosa. Jonge ke baba, ndifuna into yobana sibone umsebenzi omhle owenzayo. Rhabula ungafinci. Ukuphuma ngaphasi kwesitjhaba esinokuzwana, isitjhaba esikhuliswe ngehlonipho, isitjhaba samaNdebele, iinzukulwane zikaMusi kaMhlanga kazi nesitjhaba soke seSewula Afrika, nginilotjhisa noke. Lamlika amabizo asabele, ngingu-AK u-Odrukozwana ngokuzwana, umntazana ovele emajalini kwaSikhosana. Ngithakhe siqala ubuhle bekhethu bakwaNdebele, ubuhle besiko lamaNdebele, ibumbano kanye nobuhle benarha zakwaNdebele, ubuhle bevunulo yamaNdebele, itjhejo nokukhangiswa kwesiNdebele. Nasisitjhaba sizele sizele ngesiphiwo nobukghwari bokugwala imibalabala ekhangisa izindlu kanye nengubo, ngingasatjho ngezembatho kanye nemibala. Isitjhaba esaziwa ziinarha zoke ngomgwalo, umgwalo wokuthuthukisa ikghono lakwaNdebele ngehloso yokumemezela ukuzibuthelela kwelimu lamaNdebele. IsiNdebele naso sikhethu, ngeenyawo ngikhamba ngaso, elimini ngiphimisela sona, emahlombe ngisithwele, emhlana ngisibhebhule, njengebala ngiyasithanyela, ngiyasithwidla, ngiyasimanya, ngiyasisawula. Maye ubuhle obungaka! Ubuhle besiko lesitjhaba samaNdebele, ubumnandi belimu lesiNdebele, ubumnandi bokuba liNdebele, ubumnandi bokudla kwesiNdebele, ubuhle bevunulo yamaNdebele. Uyiphakelwa yiyo ekhaya jikelele. Mandithi high five, benza kuhaga qha ndiqhake izinto. Halala gqiyazana, maye ubuhle obungaka, ubuhle bakwaNdebele. Ndiqinisekile into yokubana namathambo amhlophe oNdebele ayashukuma xa bebona kanti into yokubana uliphakamise kwinqanaba eliphezulu isiko lakho lobuNdebele. Siyazidla ngawe, nkosazana. It seems like you are a girl of many talents. Ndisathi modeling ngapha, ndiyakubona uyabonga nokubonga, ubhala imibongo. Ntombi, kwenzeka ntoni ngawe? Ngithi ubukhwari ngiyabuthanda. Ukuthanda kwami ubukhwari kungenze bona ngibe versatile. Ngifune ukumixa into yoke engiyibone eduze, ngiyihlanganise nesikhethu. Ukuba imodel wami ungakuqala kufani nobumodel esibujwayeleko endleleni, kodwana I make sure ukuthi ngiba a culture model. Ngithatha njengoba ngibethe ngakho namhlanje, bengingavamisi ukubatha njalo, kodwana ngokuya kwesigaba sokukhula sekosa ngingasavunula. Nje-ke ngiyabona ukuthi no, isikhetho angingazosilahla, jama ngisiqarhe ne-fashion. I-fashion leyo yangigcina sengilahlelela ekutheni ngimodele. So yonke into oyibona phambi kwakho uyayibona into yokubana how can I ndebelarize it, ndiyifake itswayi lesiNdebele. Umthetho wakhona ngenza njalo. Wow. And ndifuna ungena kaloku kwi-future projects zakho njengokuba ungenile kwi-modeling. And mandiyithethe ivakale into yokubana it's rare to see abantu abasabambele kwimbo yabo nakwingcambu yabo, especially abantu abatsha, kuba kaloku ngoku if uzawuthetha kandle komnye umntu uzothi you are old fashioned, zinto zakudala, zinto zomakhulu. But here you are, ndingatsho ndithi you are the custodian of African heritage. Njengoko ungenile ke kwi-modeling industry, ingabe izicwangciso zakho zithini njengoko sowufake ne-Africanism yakho? Well, ngingatsho bona isifiso sami ukuthi ngiphilile sikhatshanyana, 23 years nokho sikhatshanyana, but sengakahlangabezani ne-clothing line e-representa isiNdebele kuhle. Nje-ke ngiyafisa nami ngelinye lamalanga to be in the forefront, ngikhangise isikhethu ngendlela erehe, ngembatho elirehe elikhulumako, ngombana imbatho esihlangana nazo namhlanje azikhulumi, ngoba thina isikhethu siyasazi. And kule nto oyithethayo inikhumbuza isiganeko esenzeka, ndiyacinga mhlawumbe last year or the other year, apho sabona umNdebele owayengene kwishop kulaa mall endingazuyibiza ngegama. Sabona abantu ngoku sebemnyevulela, egxothwa, kuthiwe hamba apha, egxothwa ngomnye umntu ofana nelusu lakhe elimnyama. Ingaba loo nto ithetha ukuthini? Sentsho, do you feel like i-cultural discrimination isa-exista kweli loMzantsi Afrika, kwaye imbangela yaloo nto yintoni? Isesekhona, ukhumbule nelimini. Thina ngapha ngeJohannesburg nozokuthoma ukhuluma isiNdebele esitsengileko, bazokurarekela abantu, bathi uthini, ngombana kunamalimi aphezulu esifuna kube ngiwo akhulunywako ngamalanga. Nje-ke at some point i-discrimination ye-culture isesekhona, singakhuluma amanga. Ayithomi embathweni kuphela, kodwana nelimini, ukuthi ukhuluma njani, ukhuluma ilimelo likhuluma ukuphi. Uthethile ngento ebalulekileyo yokubana uyafuna ukuzibona u-on the forefront xa kuziwa kubiyelwa kwempahla. Ngabaphi mhlambi abantu ongathi ungathanda into yobana usebenzisane nabo, nongathi they inspire you when it comes to clothing? Ukhuluma iqiniso, Myself. njengoba ngitshilo Ndiyayazi uba izoza kum ukuthi i-inspiration sisiqu sakho. Uyazi nawe ukuthi ngengiyiphi ibrand engingatsho ngithi iyafashionize, kodwana i-meaning ye-culture isesekhona, of which uMaqhoza by uLaduma. Oh yes. Iye, angisile umqhoza, kodwana Halala hands up to Maxhosa. that one. Halala Maxhosa, Laduma naye siyamfuna apha. Hopefully ukubonile. Ah, kunabantu ke abathe basibhalela, nabanye ke abathe bathi mabafone, kuba bathe xa bekubona le nzwakazi bathuke, bathi asoze sithule, malike simthathe. Oh, hayi ingathi ke iilayini zethu phaa ngasemva azimntakangqika. Kodwa ke kusenjalo siyathanda into yokubana usenzele lo mbongo osenzele wona. The stage is yours. Hekhethu kwaDlomo ongasayokuphalalelwa ngoyakuphalalelwa ngabanamahlelo ngutshangatshanga ngofuna mazibuko kosolanga kumhla kuwela ikomo kwawela amadoda kumhla bokomo balala bangakasengwa kumhla amadoda ingaba ligana kumhla abafazi ingamaqhakazana hekhethu kasikhosana sikamusi kamhlanga kusesenguye udlomo ongasayokuphalalela ngizokinsalela zakanyabela ingwenyama kosondebele abeswa bakapondo babonwa nguwe nguwe owabaleka nokutswinya komnyamane waphuma waphambana nelanga lisayokutjhinga wathi phuma langa sikothe kade sikothela emafini wayokuhlohlomisela ngerholweni konomtjharhelo lapho wafika wahloma khona iimpande zakondebele ngathi ngiyayibona ipurnarha yekhethu ivunule isikhethu iphethe umkhonto ijame esiqongolweni sendaba Ingwenyama eyabhodla kwelethwane yabhodla yathatha usomtshongweni yashinga naye hlangana kwabopit nabopewula hayela walila umkhosi egegeni kwatlarina wazwakala kwamazimela wazwakala kwapondo bona liqimile ilanga lekhethu hayisele masewula afrika abarhali abaqedwa Sikwamukele mbukeli ekhaya jikelele. Sibonga kakhulu ukuthi usahlezi kanye nathi la. Phela kumele unethezeke kusekhaya. Njengoba nje ke ususemome umqhudelwano wendebe yomhlaba yebhola lomnqakiswano ezosingathwa ngumkhandlu dolobha iKapa kulenyanga. Lapha ke eSABC njengenjwayelo ke mbukeli siyaye sikuphathele ulozolo lwezintatheli zezemidlalo ezibukhali emkhakheni ke yemizemidlalo eyahlukahlukene. Sisukile ke saphuma lapha e-studio sayongena emhubheni obhekela eRadio Park sangena ke station somsakazo esisakaza ngolimi lwesiNgisi i-5 FM. Sifike lapho ke salanda uZanele Potelwa uqeda nje mbukeli uqokwa yi-Mail and Guardian njengomunye kwabesifazane abavelele lapha eNingizimu Afrika. Simlandile ukuthi ke azosihlaziyela nge-netball kanti ke kwi-Zoom Sinalowo ke wayengumengameli we-Netball South Africa uMimi Mthethwa. Sinibingelele bosisi, sikubingelele Mimi via Zoom, sikubingelele nawe sisi Zanele. Enkosi kakhulu sithandwa sami, njabuya unibona, Ninjani? Hayi kuvuya thina. Sisi Zanele, uright ekuseni? Mntase Sisi uMimi? Ngi-right kakhulu sanibona ngiyakubongela kakhulu sisizanele ukuthi uthole umklomelo njengomunye wabavelele ezintathelini. Ndiyabulela sisi Mimi. Nami ke Zanele angihalalisele nje ya into enhle sayiqhenya ngayo sisters. Kumele ngigade nithi nje ayi wena womunye wama ladies avelele. Uzizwa kanjani nje kanti? Into eqale ndayibona mna is that not wonke umuntu opha lapha emsakazeni. So mna first and foremost yinto endijabulile kakhulu futhi ke ndibonga uThixo ngoba yinto enkulu nabantu bayangixelela nakuba lapha nani sithetha ngayo ndicinga uba ngamaphupha afezekayo. Hayi girl siyakubongisa. Mimi ingabe kusho ukuthini ukuthi iNingizimu Afrika iyona ke esingethe lo mqhudelwano? Ngendlela esijabula ngayo ngoba umsebenzi owathatha isikhathi eside kakhulu usuthela iy'thelo njengamanje. Ngiyacabanga ukuthi abalaleli abaningi bazokhumbula ukuthi saqala ukuzabalaza singabantu besifazane sifisa ukubeka i-netball emephini uma ngahle ngisebenzise ulimi olujwayele ukusetshenziswa abantu. Sibuka ukuthi iy'port ezabantu besilisa enjengo-rugby, njengo-soccer, njengo-cricket zihlale zithatha indawo ephambili kakhulu. So salwa-ke sizama ukuthi sisebenze okukhulu okwakufanele sikwenze ukuthi sibrande i-netball ibe yi-brand njengoba yabona nje umuntu uma efuna imoto abanye bafuna o-Mercedes abanye bafuna o-BM so nathi-ke sasifuna ukuthi i-netball kube yenye yezinto ababukeli abathandi bemidlalo abathi uma becabanga ukuthi bafuna ukubona ini, bathanda muphi umdlalo, nayo ibe le phambili mhlambe kwi-top 3 noma kwi-top 4 yama-sport ayethandwa abantu ngaleso sikhathi. So ngijabula nje kakhulu ukuthi umsebenzi waqala kudala usuthela-ke manje izithelo, and kuyinto enhle kakhulu ukuthi e-Afrika sizoba ne-Netball World Cup. Kuyinto enkulu kakhulu esiyibongayo. Zanele, usisi Mimi uyasho lapha, ukhuluma ngendaba ye-World Cup, vele nami bese ngifuna ukuthi singene kuyo. Njengoba kuyiwa nje kule midlalo yendebe yomhlaba, ubona ukuthi iNingizimu Afrika mhlambe ngabe sikulungele yini ukuthi ibhekane nalamazwe abukhali, amazwe ahlukahlukene? Ewe, sithandwa sami, xa sithetha ngaloo nto, mna ndiyathanda ukuthi kuba sinayo into mani apha eMzantsi Afrika, and futhi ke noba yintoni, no matter what is in front of us, siyakwazi ukuya phambili. First and foremost, bendifuna ukuthi as well kusisi Mimi, siyababulela for being imbokodo zethu, ngoba khange siyibone le nto kuba kuzoza i-World Cup apha eAfrika naseMzantsi Afrika. Kodwa ke xa sijonge apha eSouth Africa and the world, ndicinga uba sinayo le nto kuba siyi-need-iyo and we're gonna go forward. Sis Mimi, uZanele uyabulela kakhulu bakithi ngendlela enihambile ukuze size sifinyelele lapha okukhona khona umdlalo we-netball njengamanje. Ingabe mhlawumbe nje ngendlela i-Netball South Africa elawula ngayo, ucabanga ukuthi ifanele yini futhi iyalingana yini nendlela okuphathwa ngayo ezinye inhlangano eyifaka phakathi iSAFA kanje, for example? Ngiyacabanga ukuthi abantu besifazane sebekhombisile, ikakhulukazi e-South Africa nakwizwe zekazi lase-Afrika, ukuthi bakufanele ukuthi bayiphathe imidlalo. Ngiyacabanga ukuthi wonke umuntu njengamanje uphokophelele ekutheni abone ngempela ukuthi igalelo labantu besifazane elihlala njalo kwesinye isikhathi licindezeleka, uma ngabe benikwa ithuba, yini abakwazi ukuyenza. So nje mina ngineqholo elikhulu futhi ngiyabona ukuthi vele abantu bazomangala ngoJuly bebuka ukuthi abantu besifazane, uma ngabe bethola ithuba, bakwazi kangakanani ukwenza izinto ezinhle. Zanele, uma ngabe ke sesibheka nje ukuthi thina njenge South Africa, yithina osokhaya, yithi ama host ale World Cup. Ingabe lokho kungasiza yini? Ngoba yazi ngishiso yini? Ngishiso ukuthi uyakhumbula ukuthi Bafana Bafana nathi phela sasiya ama host ngesikhathi kuyi World Cup, kodwa ah, Nkosi yami, baphuma ekseni kusa. Manje ubona ukuthi ngabe le nto le izosizani, kuye kusize yini ukuthi nibe ama host, mhlawumbe in terms kuyagqugquzela ukuthi nifune ukwenza kahle, or kuyinto nje? Ha ha, it's not into nje, mntasekhaya. U-right nyhani kuba iyasinika laa nto esiyinidayo, ngoba at the end of the day i-home ground advantage yinto, right? Futhi ke xa sijonga kwi-world ranking, iSouth Africa singu-number 5, yabona ke. Ewe, exactly. So kukho i-16 teams that are coming to South Africa abazodlala kwi-Netball World Cup, and thina sikungu-number 5. I-team yethu iku-pool C and siku-Sri Lanka, Lanka, Jamaica, yes, as well as i-Wales. Wales. Ewe, so ke apho khona ndibona kona is that thina singu-number 5, uJamaica ngu-number 4, so it's going to be a little bit difficult, kodwa ke ndicinga uba sizokwazi uyenza, ngoba xa sijonga kwi-quad series ebese-Cape Town ngoku in January, ewe, besidlala ne-England, ne-Australia, ne-New Zealand, and shem ke ii-girls, hayi shem, bebezibambe kakuhle, bebezicocile. And futhi ke, speaking of the fact that i-netball asikwazi uyidlala all year round, ngoba ayiyinto ewe that gets abantu to be paid. So xa sijonga loo nto, ndicinga uba besizibambe kakuhle kakhulu futhi ke, and I think izosinceda xa siya kwi-Netball World Cup. Uyazi, usuvele wathintani ke, weZanele? Usuvele wathinta ezemali, wathi to be paid. Eh, mntase. Yazi ngakhumbulani? Njengamanje iBanyana Banyana ke yona, Uyayibona? njengoba nayo kuyiqembu labesifazane, naleli iqembu labesifazane, ingabe umehluko ukuphi phakathi kwabo, or mhlawumbe bona bagculisekile mhlawumbe ngendlela abaphathwa ngayo uma ngabe kuzwa kwezemali kwa netball? Ba right bona ka netball, or nabo mhlawumbe banezikhala ezifana neBanyana Banyana? I think that into emnandi kwi-netball, and ke ndiyathemba ukuba neBanyana Banyana bazoyinikela le nto, because I think i-netball banee-sponsorships ezininzi. So ke iyayibona, iyayibonisa le nto ukuba siyakwazi uyenza in terms of paying them, uyayibona. But ke kwabanyana Banyana, excuse me, ndicinga uba kufuneka abanye abantu bayibone ukuba kukho i-value Banyana Banyana. Ikakhulukazi njengoba benza umsebenzi omuhle Mntasekhaya. kangaka, sebesirepresente. Siyaqhenya ngeBanyana Banyana, so ke ngoku kutheni bangayenzi i-investment? Yes, they must do investment. Sis Mimi, mangabe sibuyela ke eqembini le netball, siyabona futhi ukuthi ena iqoqo iNingizimu Afrika kulona, obani wena obona ukuthi ke bangasithwalisa kanzima kuleli qoqo ade silibala, le Wales, le Sri Lanka kanye neJamaica? Awu, ngaphandle kokunanaza kuzoba iJamaica. Kodwa-ke njengoba nathi sinawo amantombazane amaningi adlala phesheya akhona kuleli kulesi squad esikhethiwe sizosimelela. Nginalo ithemba lokuthi asisesabi kakhulu iy'ngwazi lezi esizaziyo zamazwe ahamba phambili, mhlawumbe i-top 4. Asiyesabi kakhulu ngoba bakhona abadlali bethu abadlala nabo laba abanye abadlali balamazwe on daily basis. Sebebaningi abadlali bethu abadlala phesheya. Siyajabula futhi ukuthi siyabona nje, ngike ngabona nasema kuma social media platforms ukuthi noJante Strydom naye uthathiwe, uzobedlala kwelinye iqembu lase kwi New Zealand, kwi league yase New Zealand. So lokho kungikhombisa ngokusobala ukuthi noma ngabe benginakho mhlawumbe ukuthi yena kubo bonke abantu abakhona la, mhlambe uye noRefilwe, mhlambe abangakaze mhlambe babe ne-opportunity ukuthi bahlangane badlale nalezi iy'ngwazi out of i-South Africa bedlala phesheya, ngiyitshela mhlawumbe ukuthi bangaba nalo uvalwanyana. Kodwa the mere fact ukuthi amazwe aphesheya ayababona bekhona la already, asebaphikhile ukuthi ngonyaka ozayo babizobe bedlala kwi-league yakhona, kungitshela nje ukuthi silindele nanoma ubani. Amantombazana acijekile, siyawabona edlala, siyajabula nokuthi nakwi lento i-Telkom Netball League bayadlala abaningi babo, ngisho nalaba abangatholanga ukuthi bayodlala phesheya bebekade beqhubeka bedlala kwi-league njengoba iphelile nje. So nje I'm very confident ukuthi noma ubani ongabekwa phambi kwama-Spar Proteas kwi-World Cup bayokwenza ukuthi sijabule, siyiqhenye ngabo. Zanele, usisimimi uthi hayi, yena nje uconfident ukuthi nje noma bangafaka nayiphi group, khona igroup engiyibonayo kodwa la eka D khona i-New Zealand, and i-New Zealand yena yayikade inqobe ngo-2019. Kukhona ne-Trinidad, i-Uganda khona ne-Trinidad and Tobago. Ingabe hey, kuzohamba kanjani ke kule group? Lo group, first and foremost, i-New Zealand, shem, hayi, abazostrugglisha tu. Sizobabona bazophumelela and they're going to make it through, whether it's the semi-finals or i-final. Kodwa ke i-Trinidad and Tobago nezinye, ndiyazibona ukuba kuzoba difficult kwelo cala, ngoba noba sijonga in any respect, bonke they almost on the same level. So ke andiyazi noyazi ukuba ndizothi ukuba kuzobani uba ozophumelela, kodwa ndiyayazi uba iNew Zealand, it's not going to be difficult. Nanokuthi ke nje phela ke nezinyanya zethu lapha eNingizimu Afrika, nawonke ama higher powers ale phezulu asangayenza nje miracle. Sibona mntasekhaya. Lokhu New Zealand negade New Zealand. Ha. Ndiyayazi. Vele. Nangoku i-South Africa ne iteam yethu bathi kuba bona bafuna uzibona phaa kwi-podium, kodwa mna ndithi ha-a, siyakwazi uyenza phaa, sithi number one. Reach for the sky. Mntasekhaya, Papa. why not? Tyhini. Sisimimi, sike sakhuluma ke mangabe sikhuluma noZanele mayelana nendaba yokuhlonyuliswa kwabadlali emaqenjini. Ingabe yini enivamise ukubanika yona abadlali nethimba uma ngabe bephumelele? Uma ubhekile nje, ngabe kukhona yini abazohlonyuliswa ngakho? Ngiyacabanga ukuthi njengamanje abadlali abadlalela i-South Africa kwi-netball sebekhonjiswe kaningi ukuthi ba-appreciate-wa kangakanani, ngoba nama-sponsors uma eqhamuka vele asuke eqhamuka nakho ukuthi abanikeze ama-incentives, izinto zokubakhuthaza ukuthi njengoba kuzodlalwa nje kusaqalwa ko-group stage, uma winile kwi-group stage nakho esinibekela khona, uma senifika mhlambe kuma-quarter finals nama-semi-finals nakho esinibekela khona. Nanokuthi-ke mhlawumbe uma ngabe kuhostwa i-World Cup, kufanele sikhumbule ukuthi uhulumeni uba nalo iqhaza elikhulu okufanele alidlale, ngoba uma kusakhulunyiswana ngendaba ukuthi kuzohosta bani, uyangenelela kakhulu uhulumeni, because kusuke kungasekhona nje ukuthi i-federation kuphela ephethe lapho. So kunama-interest amaningi la, kune-interest nje kahulumeni ebe emelele abantu bonke base-South Africa. So-ke sihlale siba nakho ukukhala ukuthi uma ngabe kuwo-soccer, kuwo-cricket, kuwo-rugby, kubekwa iy'mali ey'nkulu ey'thenjiswa abadlali. abadlali uma ngabe bewinile. But njengamanje siyajabula ukuthi i-sponsor esinjengo-Telkom, njengoba njena ukubona abaxhase kakhulu, naye uSpar njengoba naye esalokhu nje njalo wahlala njalo ebabuka abantu besifazane, ebanikeza lokho okubafanele. Siyazi ukuthi-ke nohulumeni naye futhi kukhona okufanele akufake, abathembise khona ukuthi uma ngabe nje bedlula kwi-stage esithile bayothola imali engaka. So asinalo nhlobo uvalo lokuthi na abantu amantombazana azothi ehamba eya laphayana ebe ezibukela phansi ngoba azi ukuthi kuncane ayokuthola. Siyakhumbula futhi ukuthi ngenkathi kudlalwa ngo-World Cup 2019 kuningi futhi ababethenjiswe khona and benza kahle kakhulu and banikezwa leyo mhlomulo. So sinethemba kakhulu ukuthi uma kulokhu benze kahle kuningi abazophuma nakho, and mina I'm confident ukuthi kufanele ngempela bafike kuma semi-finals ngendlela engibona kuqhathwe ngayo, ngoba angiboni singadluli kwi-group stage yokuqala. Sine-Jamaica kuphela kuphela nje, kufanele bona bayiqalele ukuthi bafuna ukudlula as i-top kwi-group noma ku-number 2. Mina I would really like to see them betopha i-group lena esingene kuyona kune-Jamaica khona, because ithina nabo. Then makuqhutshekwa-ke ngendlela okuhlelwe okuqhathwe ngayo, ngiyabona ukuthi somehow khona lapho esohlangana khona ne-New Zealand. So kusemqoka ukuthi bazipositione kahle uma ngabe besuka kwi-stage sokuqala ukuze babe kwi-top. Mhlawumbe sithi noma sibone ukuthi kuba nzima, kodwa sibe sesazi ukuthi we've tested ourselves against iJamaica nanoma iliphi-ke elinye elizofika kulama top 4 countries akhona. Zanele, ninake ngakwezokusakaza ni SABC, ingabe ke senikulungele? Uzoya nini ke siseKapa? Hu, ngizwe izindaba ezimnandi ezokuthi uzobe ungomunye wabethuli abahamba phambili lapha eKapa. 100% mntase, siyapha as i-SABC 2 team, and futhi ke izoba mna nomnye usisi, and beye pha eKapa a few months ago, and she was part of i actual Spar Proteas squad. Oh, Ewe, so nice. Naye At least ngoku- uzoba mnandi ukuba nomuntu oseke waba khona phakathi. 100% nasekhaya, uChina Mudau. So besiye naye, and ke kuzoba mnandi like you said, ngoba for the very first time le World Cup ize apha, not just South Africa, Africa. Cabanga. Uyayibona phaa ku-2010 besithi kuba uPhilip ukhona. Mntase, kuthiwa kwi-Netball World Cup uPhyllis ufikile. Phyllis is here. uPhyllis Phyllis. ufikile, and namhlanje I know that it is 24 days until we actually get there, and ke sesi-ready thina. Sihamba nge-23rd kaJulayi, iqala nge-28th up until i-6 ka-August, 10 days, kodwa ke every single day, four matches a day, kuzoba yinto. Bazobe bebuka pha abantu? Oh, sizoyibona ku-SABC 2 naku-SABC Plus, mntase. Hawu, siyabonga ke mntase, engathi ngahamba kahle, nenza umsebenzi omuhle, siyifisele futhi nenhlanhla ke i-netball. Siyabulela. Sisi Mimi Mthethwa, sibonge kakhulu sisi ngesikhathi sakho namhlanje kuseni, sikufisele ke nosuku oluhle. Ngiyabonga kakhulu mantombazane, niqhubeke nje njalo niphakamisa umdlalo wabantu besifazane i-netball. Hawu, siyabonga kakhulu sisi Mimi, wazakhuluma mnandi sisi Mimi. Ewe, Ah, siyabonga khuluma sisi Mimi once again njengomama. for being imbokodo yethu. Hayi ke umbukeli, njengamanje ke sinje ke qunga seyitolo, kodwa siyabuya. Mangabe sibuya zikhona ezinye ivakashi, ungalingi unyakazi, kusase kuningi sisakuphathele khona. Asiphinde sikwamukele ekhaya jikelele ohlelweni lwakho olungungqa phambili. Asingene ke engosini yezokungcebeleka neyikaqeda isizungu. Uyazi ke mbukela ukuthi sekhanjwe ibanga elide kangakanani uqinisekisa ukuthi izilimi namasiki amasiko omphakathi athathwa noma athathwa njengamancane ayameleleka nawo emidlalweni ke yethelevishini, yemsakazweni, kweshashalazi, njalo njalo. Ababhekene ke nomsebenzi wokuxoxa nokulandisa ngempilo yalomphakathi bathwele ijoka lokuqinisekisa ukuthi umlando nosiko mpilo akuhlanekezelwa. Kule ngosi ke simeme uMawethu Ngwenya ongumlingisi emidlalweni emibili yethelevishini ka iKakhoza noMjindi esakazwa ke ku-SABC 1 ngehora lesishiyagalombili ngeyimpelasonto. Yomibili ke mbukeli lemidlalo iqoshelwe esifundazweni iMpumalanga kanti idlalwa ngolimi lwesiSwati. Mawethu, asikubingelele ekhaya jikelele. Yeah, sawubona. Sibonga kakhulu ngokuthi uzivakashele usuka le eMpumalanga. Wathi nje ngiya ekhaya. Ngekhaya, ngekhaya, ngeJozi. Siyabonga kakhulu. Siyabona ukuthi ena njengoba bekade sibungaza nje inyanga yentsha, siyibungaze ngomjindi. And futhi ngiyaqonda ukuthi kuthiwa kusana amanye amafilimu awu4 asazophuma. Ingabe luqale kanjani lolu hlelo futhi luqale uba? Yeah. Kokuqala nje ngibonga isikhathi sakho la ngibona nokusi-invite. Angisho nje ukuthi la siqhamuka khona siqhamuka kumnyaka wa-2015. Kuba i-project le fundwa i-Barberton Mines ne-Pan African Resources. Kuba i-outreach la basifundisa khona nge-actor, yinto le besingayadi ku-actor. Besiyibona kumabonakude njengoba ushilo ukuthi ulimi leSwati libonakala njengelimi nalo-ke phambilini lebelibukelele phasi. Kusuka lapho kwentiwa umjindi 1, kwentiwa umjindi 2, kwentiwa umjindi 3. Kuba yinto yokuthi ayendeki madude ukuthi sivele kumabonakude. Nawuthi uyabuka sikhuluma nga-2015 sikhone kuvela kumabonakude umnyaka wa-2023. Lokusho kona ukuthi kube isikhathi lesithe kakhulu kube nekubeketela nethi ingqinamba leli bekhona sikhone kumelana nato endleleni. Okay, singakangeni ke ezingqinambeni nje. Ungasho ukuthi i-platform eniyitholile ukuvezwa lapha kwa-SABC kuye kwenzani esifundazweni saseMpumalanga kanjalo nakumaciko asemancane nasafufusa asazama ukuyibonakalisa? Uthe nangabe ungithula la wathi estradini sekunjani, lokusho kona ukuthi impilo seyintshintshile, angisasuye lo ma wethu nje. Ngithe ngihleli nje kulenye indzawo la ngihlala khona elokishini, ngibona bakhomba khombana ngami, lokusho ukuthi kukhona lokukhulu lokutshintshile ngetimpilo tethu. Siyayibonga kakhulu futhi ne-SABC ukuthi lwimi leSwati libe lilwimi nalo lebaselithathela engqondweni. Phambilini besikhala kakhulu ukuthi siyatibona letinye tilwimi tikhona ku-SABC, kepha Swati sona sibona ngathi asiveli ku-SABC. Nyalo Swati siyavela ku-SABC, loko kwena ukuthi sijabule kakhulu futhi sikhuluma ngeSwati le besisihlaba phambilini. Sibabona abantu bakhuluma Swati ngibabona kuthi, kepha sibona ukuthi hayi man, akusiso leSwati sethu sale sethu mbamba nasi Swati. Nguko lapha kakhoza nakumjindi uva leSwati mbamba nebantu bayasho ukuthi hey, siyabonga man, nasi leSwati lesi sifuna kumabona kuthi ele lokho kwena ukuthi nathi nelwimi lethu londvoloteke kahle lihlonipheke futhi. Ya, njengoba usho nje ukuthi ena wena mawethu kuthatha isikhathi eside ukuthi sibone sekuba nezinhlelo ikakhulukazi zesiSwati esiyibona kumabona kude. Mhlawumbe ngathi isizathu yini, isizathu kuthatha isikhathi eside kangaka? Mhlawumbe futhi niyalithola yini usizo mhlawumbe kumnyango wezamaciko, for example, kukhona yini okuwusizo enikutholayo noxhaso? Asikachaseki kahle nyalo, kepha sichaswe iBarberton Mines ne-Pan African Resources. Siyamnxusa uhulumende waseMpumalanga ukuthi naye akabe ingxenye yanakulokuhle lokwenteka esifundeni seMpumalanga. One day siyafisa ukuthi sibe ne-series, simbone premier wethu asivakashele esethini. Lokho kutoba kuhle kakhulu futhi kutoliphakamisa leli lwimi leSwati, ngoba lokhu akusik-actor kuphela lokhu. Lana sikhuluma ngokulondvoloteka kwelwimi lekufuna lingashabalali, ngoba uma ngabe lingaveli lwimi lethu liyashabalala, nalabanye abantu labangasathi iSwati bakhona kusho ukuthi hey, bathini laba ngalama subtitles. Ngokuhamba kwesikhathi sebayalifunza leli lwimi. Mina ngacala kufunza lwimi lesivenda ngemvango, bengasathi, kepha lokho kwangisita lokho. Nanasi Swati nasi lesibuleka ngathi siphasi kwanyalo, kepha ngokuhamba kwesikhathi siyathemba ukuthi sitabe sigcwele kakhulu kumabona khashana. Njengoba ukhuluma nje ngama series, uthi yena ukwenza series, bengisazokubuza vele ukuthi makuthiwa nje for example uthola SABC akunika ithuba ukuthi awukhiqize series noma ifilimu ngeSiswati, awukungitshela nje usibeke esithombeni sokuthi imaphi amathuba angavuleleka lapho? Okokuqala sikhuluma ngamathuba emsebenzi ku-catering, sikhuluma ngamathuba emsebenzi ku-security, sikhuluma ngamathuba emsebenzi kubantu abama-actors, thine nalabanye labakhona banyeni kakhulu. Lokhu sivelile thina ku-TV, leli gcozi nale nshisakalo kubantu abanyeni seyikhona, bakutshela ukuthi hey, yeba uthi ungene njani kwena in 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 in, kepha siyabatshela ukuthi kwanyalo kunanaku lokuncane. Yabona i-series itawuvula amathuba, cause nangabe sikhuluma ngempumalanga asikhulumi ngala ngihlala khona kuphela, sikhuluma nge kunembombela, kune-Bushbuckridge, nakwaNdebele. Lokumnanzi futhi sakhuluma nge-series, impumalanga ihlukahlukene, kunathi sikhuluma Swati, kunalabanye bakhuluma siNdebele, kunalabanye futhi bakhuluma ulimi lesiPulani. Lokusho ukuthi leyo series leyo ingaba i-series lengaba mnanzi kakhulu eNingizimu Afrika. Abantu bangacala kuyibona i-series la khona abantu bahlangene, kunabantu abakhuluma siNdebele, bakhuluma Swati, bakhuluma Sipulani. Uyayibona leyo series leyo ingalona nako lokukhona emangweni lokuthi nangabe ngibona wena into yokucala lekisho ngithi yemzulu, kanti ngifuna ngibone wena njengemuntu, ubone mina njengamawethu, ungathi yewena liswati. Yes. Yes, hayi, ngiyazi ke ke sikhokho ukuthi unogwaja oyikhundla khundla wena, multi talented, ufike ushayeza amafilimu khona futhi okunye okushayayo lapha kwaLigwala FM. Angazi noma udirector wethu angakwazi ukuthi asifakele iclip just nje ababukeli bezobona ukuthi ngikhuluma ngani. Ligwala FM, the zone with N. Ngehlukahlukana kwetinkalo eNingizimu Afrika, bakhona labanye bayasho bathi hawu, uyabuya ubuye ekhaya, thinking about you. Bakhona labacabanga nje tinini tabo ngalesikhathi nasi khuluma nawo ngwendlela muhle abang-11 ishaye enca insimbi yesithupha. Phimbo loluvake wireless sitting mawethu n sweet wodwa emkhathini wesimbi yakhe la 6 kushaya insimbi yakhe la 9 o'clock. Let's go. Ligwalagwala FM sonke waya waya. Ah, sakubona sikhokho usushaya into zakho lapho eligwalagwala. Asonke waya waya itopo lesive Ligwalagwala FM. Yes, angithi iligwalagwala siyazi ukuthi isiteshi esiqhakambisa kakhulu ke vele ulimi lwesiSwati. Ungabe wena ungathi ukusebenza khona mhlawumbe kukusize kanjani ukuthi ukwazi ukudlala kangcono lezi ndawo oyidlalayo kulama kumjindi kanjalo nekakhosi? Kusebeni khona gwaleni angisimsakade kuphela kepha ngiyacabanga ukuthi ngingumuntu lomusha loluhambisa phambili lwimi leSwati. Nokuba segwalagwaleni kunginelelo thuba lelo ukuthi ngikhulume iSwati ngiphinde futhi ngifundise abantu ngemasiko eSwati. Uyathi mos ukuthi la ku SABC sengilabanye labafuna baqinisekise ukuthi alishabalali lwimi alishabalali futhi lisiko lebantu labathide nami ngingilomunye loluhamba phambili nangabe sikhuluma kwelimi leSwati. Yazi mawethu bengithi vele ngikhohliwe ukukubuza ukuthi ena konje uma ngabuza ukuthi masikhuluma ngendaba zoxhaso ngoba usho na uthi angakalitholi kahle hle kuhulumeni ngendlela eningafisa ngayo. So ngoba ngiyazi ukuthi ukwenza amafilimu nokwenza ama series yey kuyadla ephaketheni. Ubani okhipha inkece into yokuhleka ukuze kufandwe lama projects? Leyo imayini yaseBhabtini la ngiqhamuka khona nangabe sikhuluma ngawo lo mjindi ke iBarberton Mines nePan African Resources. Sibonga kakhulu nangabe ufika kumamayini ngiyacabanga ukuthi babuke lelo kunye ukuthi bafuna kumba emgodini nako naloko naloko naloko. Nangabe uchama nge-arts ne-culture kepha bona abakabi naloko bakubonile kukuhle ukuthi kuthuthuka kwendzawo akufaki kwakha kwetikolo kuphela kepha nemasiko ata ukhona kucoca abantu labasha ukuthi abantu labasha bangabi estradini abantu labasha bangatholi bangela kudzakamiva naloko naloko naloko. And kuyajabulisa ukubona iy'nkampani ey'suke zisemphakathini ukuthi umphakathi uyakwazi ukuhlomula ngazo. Sasizophetha nje mhlawumpe ungathini umlayezo wakho kwamanye amaciko asey'ndaweni mhlawumpe ey'nganakekile ey'semakhaya or esey'ndaweni lapho uthola ukuthi awekho amafilimu ama-series akhuluma kakhulu ngolimi lwabo mhlawumpe ey'sebethi yabona thina ngeke silithole ithuba lokufika lapha, ungabakhuthaza kanjani ukuthi bangalahli ithawula? Angisho ukuthi kubantu abasha labena naku lebesikwenda sidala ngeminyaka wa 2015 njengoba ngisho sikhuluma kumnyaka wa 2023 ngila khona sivela khona ngibabona khashana nabo bantu laba labanema companies around abathuthukise bantu labakhona labantu ababona mabona kuthi kunebantu abathide laba abanedalithuba nabo abaqinisekise ukuthi babathuthukise. Ake sesivala nje ke mawethu, ayi indaba ezibuhlungu mhlawumbe usuzwile esizizwe izolo ukuthi omunye ke uTebogo Mahlatsi esimazi kakhulu ngomdidiyeli wemidlalo emnandi oZone 14 njalo njalo. Mhlawumbe nje ungathini amazwi akho ngokuphawula ngokwedlula kwakhe emhlabeni? Yeah, kuba buhlungu kakhulu uma ngabe bantu lesibukelele kuwe nangabe sikhuluma ngaye sikhuluma ngeyizo yizo sikhulume ngaye ku Bomb Production basebele kakhulu eNingizimu Afrika bangilabanye lenathi sibukelele kubo lesifisa ukuthi sifike kulelo zinga lelo nangabe sikhuluma ngeacting asisho ukuthi kumndeni kuma colleagues kubo bonke abantu abasebenzisana naye akube ngithutu. Awu siyabonga kakhulu ke Mawethu Ngwenya ngesikhathi sakho. Sinifisela into enhle konke okuhle kulolu hlelo lwenu ngathi ngaqhubekela phambili sibone more movies ama series amaningi esiSwati esedlala. Sibonge ne-SABC bakwethu. Hayi phela i-SABC yarocka ukuthi ikwazi ukuveza amathuba anjengalawa. Umbukeli lowo ke bekuwuma wethu ebesixoxisana naye usukele eMpumalanga efikele nje mathupha lapha ekhaya ukuthi azoxoxisana nathi. Ungumlingisi ke aphinde ethule uhlelo lomculo we-hip hop olungena ngoLwesihlanu ebusuku emsakazweni iLigwalagwala. Aphinde futhi ashaye olunye ngoMgqibelo i-The Zone phakathi kwehora lesithupha kusihlwa nehora lesishagalolunye ebusuku. Njengamanje ke mbukela sithi qunga seyitolo masibuya sobe sesibuya nezihamba phambili sekungena ehoreni lethu lokugcina.